Ngingasho nje. Alikhulibele hashebani. Khonte off la ku-skin. Ufasa into ezoqaqeka ngathi ufasa into ezamantambo. Intambo zamantambo. Ungafa. Ima sengiqaqa phela. Ngathi ufasa intambo zamateki but kuhlala. Aphiwe iyantenga leyo nto izophuma. Izophuma lento aphiwe. Hawu lo mfana osoft ngishenzani bakithi? Funa indoda enjani wena? Engathi ufasa intambo zamateki but kuqine. Fake ngembaba la. Ngiyaphefoma namhlanje. Performance day at school. Thambile futhi. Yes, right. Ooh, boy boy. Yes. Okay, yes, ngiqaqa. Ngiyabonga yazi bhuti. Oh, sindile. Oh, sindile la ifoni. Ngaphakamisana nendoda. Ngakithi yabo usuyaqalwa ngiphazama. Ngisinela. Yini esinisayo? Ngiqale ukupheka lento. Sibe notsho. Seniready malikhoda. We were born ready. Hayi and ngibone ngigqoke ngisho kahle guys. I'm fun nuts. Thiwani lana? Molo malume unjani? Ngiyabonga Hope, ngiyabonga Babu Gumetse. Manje ngikhombise phakathi. Ngathi abantu abakude ready nje ngizonikhombisa kanjani? Ase stage set esivuzayo. Ngithi lo dla imali eHoward. Stage set siyavuthwa bukani. Bucket. Siyavuza vu. Then here we have aba bashaya ama record. Intshingo le. Yes. Then lapha ningamnaki lo hleli lapha akwazi ukudlala ipiano uhleli nje ngoba ehleli. Keyboard player wethu usaphumile. Okay, simove. Ha, nangumkhulu. Woo, mkhulu zongibukela. Ha, mkhulu. My sweetheart, you look so nice. Umkhulu zongibukela guys. Lovely. Oh, you look so nice. Soqala manje khule kuyabonga. Is the way Granny is going to be happy about you. Uyazi ngo? You so happy? Hey! Mkhulu ngiyabonga. Ngiyabonga. You look very pretty. I want to see someone else. Obani mkhulu? Wait, awukaxolisa phela bese kuphuma umkhulu wami. Asante hayibo. Live ngapha. Sure. Sawubona. Yebo bhuti. Ithini into yakho laphana konje? Mina bathi ngidlala iy'nkomo laphana mase like your last lines. Mase ngithi ungangenzi uqale ngezakhe iy'ndaba njalo. Sengadlala iy'nkomo. Wathi ungangenzi ngiqale ngezakhe. Hey phatha la. Sikhuluma serious man. Phela bengikhuluma ngichaza ngezandla. Mase ngithi mina ungangenzi ngiqale. La khuluma la besakhuluma nje la ngasandla. Ungangenzi ngiqale ngezakhe iy'ndaba njalo base beyahleka. Emva lokho wathi ngasondela phambili. Hayibo sasengake isikhathi la. Ngoba usuyaqala umo. Sasabeka isikhathi kanti. Yes. Imonologue yokuqala. Eish. Siqhubeke siwathanda. Ngendlela bazi ukuthi eklasini ngingalekha yebo kodwa nginika istage khombisa ama-flames. Hayi bo, ungayenzani idrama? Bese la lamabele wamnika ukuthula anokushaya isiphingo nje. Ngiyabonga Chomi. Ngiyeza. Uyaxoxa nawe? Umuntu akuhlulekile ukumbopha. Ngizivuke mnandi, ngiza le kude. Ngaphepha manje. Iphelele philo. Eyi ngabe ngiyanyisa, ube sihamba amabele. Sizwe nje kwathiwa ikibheni, ukuze sibe safe sonke. Otherwise ngingaphansi. Amabele ashaya isiphingo, yes. Amabele ami awamile, ngithi impela odaka. Phara ngizobopha kanjani? Ufuna ukusiza abanye? Oh, okay. Okay. Na, ngikulawa nje. Umniko wodwa. Oh, mama, lethatha khona manje. Ini? Ngiyabonga bo. Ibuyisa lo wodwa ke. Ngizafika. Ngizafika. Ngiyale ngizozibhederazela performance. Kuningi. Ngiyabonga Titi. Ubophe kakhulu. Ngiyabonga. Asinda. Kodwa. Wethintene ngasemakhaya kanje. Nawu ngizohlale ngabathatha ngathi babengaphila bobabili. Ugogo kodwa nalento yakhe. Ngiyabonga. Azam. Hayi bo, ngicela imfazi yazi inzipho-ke manje angikwazi ukubopha ifindo. Okay. Okay, mkhulu. Ngizokufonela. Okay. You're looking extra short with this outfit. Ngibuza wena nje. Nekhanda. Bazongilungisa. Inzipho phela. Bathi angifase kahle ekhanda. Yawa. Is it loose? Ngizoyifasa kahle yebo mkhulu. Okay. Ngiphatha ikhanda phela. Izojuluka nje kodwa. No, angeke sijuluke ngoba la nje ukusho kushoyo. And then uyaphuma then ingene omunye kanjalo kanjalo. Oh, okay. There's nothing much actually. Where did you get the outfit? Ngasekhaya. You always had the Khona sisi outfit. wangiboleka la TikTok. Eh? Khona sisi wangiboleka la TikTok. Oh. Isiketi ngisithathe ekhaya lo ngobami kudala. Oh, safunda primary. Okay. Yeah. Oh, you always had the outfit. Yes, phela samaZulu sine traditional attire kumele ihlezi. Oh, whoa, whoa, who was that? With their own. Come on, baby. Hello, Jolly. Mkhulu uphathwa amathambo. You all right? When did you come? Today. Why you look extra thin today? You look extra thin today. You must put on some weight. Oh, matongqaqele findo. Qaqele. Hayibo wena. Okay, mkhulu. 48. Paradise, cela ukuboleka lokho. Ayikho into engizokuboleka. Okunye. Ncese. Okunye. Okay. Akukho. Kukuba aze Akukho, kukumina kukumina. Awungizwa yazi. Uthini? Uthini? Ngithi mina ongiboleka lokhu aze mahle ngoba mina ngimnike imoto nalo. Umboleke nakhe. Anginawo umona. Hey. Isize-ke. Awunawo uphendula kanje u-live? No. Angifuni nje ithathane kanjalo. Anginawo umona. Le i-exam, enjoy i-exam. Wonke umuntu had a task yokuthi ahambe uyofuna ukuhlala. So labantu abalokhane befika bezofuna ukuhlala ukuthini? Ekubeni ubuhlalu ngibubolekile. Mengasakuqhumise mina ngumuntu ngizothini lo engibolekene? It's not umona. Usasa-personal, No. Ngisize-ke nje. Ngisize. Akuwona nje umona. Uyazi naye ukuthi bekumele abuboleke ubuhlali ngesikhathi esi-right. Awuthi nginabo Njengoba ubuhlali ngabo- mina. Ani ngiboleke yena aze mahle wakho nawe Okay, umboleke. thank you. Yes, ngilana-ke manje. Hawu. Wonke umuntu ubenetask yokuthi ongenabo aboleke. Le nto kwaziyo ye-second semester. U-second semester uqala ngoJulayi. Usuke usuwazi ukuthi ubuhlali uyabudinga and kumele ugqoke. Njengamanje uma ngase kuqhume ngibubolekile kuzokwenza kanjani? Ngiyokulanda. Ngeke ngakwati. Hawu, ubani lo uZinhle? UZinhle uhlala ngami phela utshela ukuthi uzoslide nje. Hayi, relax sisi. Hayi bo. Hayi. Phola mtoko, phola, ngathi uvutha too much. Hayibo. Akuwona nje umona. Next time you have to ask before saying something. Mase siyachazela nje ngoba sekuchazela. Kuhlala kukhulumisana kabi noma yini iyakhulumisa. Noma yini nje iyakhulumisa. Phola. Sushise kakhulu, ushisa ngisho isitsha. Lesi siyinamel. Hi. Hayibo, kuthiwa nje umona. Hayibo. Ngento yami ke. Ngento yami. Ngiyabuqhuma la ubuhlalu, akekho uzothini, uzothi sorry. Sorry ngokuthunga lo buhlalu. Nope. Hayibo. Akadlali. Akadlali. Well, nami ngiyadlala. Medlala. Nami ngiyadlala. Medlala izinto. Nami ngiyadlolo. Shuthi siyadlala sonke. Ah, manje uzela inkosi impela. Angiphendulezele nje lento. Kade la into. Ngeke. Phela ngishaye yona ingoma la. Medlala uzinhle, nami ngiyadlala. Bedlala. Bye. Zanele mntanami. Fika nje. Ngiyasidinga izinto. Oh, nayi. Unenjini nalo muntu webuhle. Thembeka iphi number owathi uzoyisend? Ay. Awu sengiyavela manje. Iphi number? Hayibo, ngamshiyela nje. Guys, sayoperforma ke manje. Thembeka ifoni yakho iya. Thembeka. Yabona ke manje uyoperforma ke manje. Uyoperforma ke manje. Se. Go 100%. Qoka 1, number 2 ukuyimisela thisha. Number 3 ukuthi ngidlalo zama ba u2. Namhlanje ngiyaperform same thing, nakusasa ngiyaperform same thing. Loyo 100% bizwele. Uzele nawe uney'nseka ndoda. Ngiyakucela. Uku 100% kwipiano angazi lutho. And wenza wangitshela ukuthi uma uqinise kulezi ezinye iy'fundo uzokwazi ukuthi ngoba kwabheda la phelile la ubest wami sisha ngidle uye kusitulo. Kodwa nje mbhemi nawe uyabona phela awuyini manje kodwa mfethu. Ayivuleki yonke thisha. Mkhwanazi. Bese ifuna. Mkhwanazi. Thisha ngiyacela bandla awuyini kodwa mfethu. Nangu sami guys. Kunama viewers amangaki? Please bandla thisha kodwa ngiqinisile yazi angidlali lento engishoyo. Hayi mina nqane ungavumi kusasa inkinga leyo. Mase uyazibona. Anqane ungavumi mina kusasa ukuperform. Hayi phela ngiperformile nje namhlanje. Hayi bo. Hawu. Ulive ngizokucisha guys kuyaphoqa. Oh. Okay. Ngizocisha ngizwani so lethi uzoba i-recording nje iphelele yonke. Ngizocisha ulive and then okay kanjani kwana ngidinga ama-video. Ngizowucisha ulavi emva kwalokho ngiphinde Awu, umona. ngiwuqalise phansi. Sorry, but we have to switch it. Sorry, but we have to switch it off. Kuyaphoqa. Sorry, Asinayo inkinga indawo. Hawu, manje ngizomlizela la kimi. Yes, batshela sasinayo. Wena lapha emva kwami. Oh, Thembeka. Thembeka. Guys. Letha le phone yakho. Letha le phone yakho kwenza ividiyo. Hawu, yalala le ngane Jehova. Hawu, ngicela umenze ividiyo. Ayivuleki. Studio ungamphazamisi baba. Ah. Tata wena ucabanga. Nice, nice, nice. Ngizocela sivule ngomthandazo bazalwane. Musadlale, enza into serious. Cula. Angithi sa yonke into ivula ngomkhuleko Thembeka yini manje? Hawu. Thandaza wena, qala iculo la. Hawu. Wena bo. Thembeka. Awukhuleke ngiyaka. Angiyazi la ngomile ngicula ngiyazi la Awuthembeka wami. Siyakuyeka ke. Yini manje? Bye bye guys, ngicela ufonele umkhulu. Bonile nje. Uthi kakhulu. Yini? Yini? Uzisho uqala ukuza. Guys, uJose yini? Yini? Thembeka wazobona. Kuthiwa Thembeka cula please, khululeka Thandeka bandla. Yazi kulahla mina kanjani ingoma nje. Bengekho Batshele yini sibengezi? Ngiyadlala. Sebengezi vele ayikho into eyenziwa. Abeza mfethu, bakhishile. Uyayi-enjoy i-life yakho. Kodwa sizobheka amadoda mfethu yakho i-life yakho. Hayi bo. Jashobana yini? Hayi. Ula, hayibo, ngiyavela nje la. Hello guys. Siyawufonela umkhulu guys, bye bye. Hawu, seqaliwe yini? Akaqalwa nje manje kufanele Angazi ukuthi indaba licinayo. Hawu. Futhi-ke manje-ke. Hayibo, siyavula ngokukhuleka. Bye bye, bye bye. Siyaxosha kuyabe kumnyama ngizobona kanjani. Nangu uthisha wenu. Woo, nangu uthisha wenu. Angingedwa ushilo. Guys, kanti ngeveni. Bengabona uthisha zakala. Na lapho i-keyboard vele. Ukurelaxela nje. Ukurelaxela. Ah. Siyamsaba. Siyamsaba. Kufanele umkhulu ishow iyaqala manje. Bye bye, ishow iyaqala kufanele umkhulu. Kufanele umkhulu. Bye bye guys.